South Africa siyabingelela. Cha bafowethu bekonakele khona. Ngoba ngibona la. Nakho lapha izizwe bezingizama ukungiqeda zahluleke. Awusondele ngapha mhlonishwa. Uwaza. Yabona nje ithayi leli. Ngoba nilibona lingenamoya kanje. Balidubulile. Na inhlamvu sitholile. Na inhlamvu sitholile. Kodwa ke bafowethu ngibonga uNkulunkulu nedlozi ukuthi ngiyaphila. Awujikele ngale mhlonishwa. Nakho la ilimele khona imoto njengoba nibona la. Kodwa uNkulunkulu nedlozi siyaphila bafowethu. Siyaphila. Ngiyabonga.